uNkulunkulu akakulona uphila uphumelele. Come Pastor Daniel Fit. Inamba isesa kuphela kusona ekuseni lapha ntambama uyangifonela ku-WhatsApp, awungithumela ama-SMS, awungifonela ku-WhatsApp. Uma ufuna ukungifona ku-WhatsApp, kuyobe ngoba uphesha kwelwandle, iyobe ungekho la South Africa, useSwatini, useZimbabwe, somewhere else. Then uzongazisa ukuthi no, angikho eSouth Africa, ngicela ukuthi sixoxe nge-call, bese ungifonela nge-WhatsApp call, but we need to arrange phone from Monday to Friday kuphela. Sibheka la uzotha Neliswa 1684. Siyabonga, inkosi ibusise. Ngicela ukubuza lapha kusho ukuthi liphupho ungena imali efonini uyibona ukuthi imali ngibonge sazofunda impendulo. So uzotha zolisa ukuthi ube ngena imali kuphi ebhange, isiya report efonini. So nake singakusho 1 ngokuqondile uma uphupha imali uPaul Hluma ingene ebhange, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka ikhona imali ongahle uyithole maduze. So why sisho nje ngoba abanye abantu bephuphe kungena imali ebhenki ngoba vele kunemali esuke izongena. 2 ngokujwayelekile kodwa uma uphupha imali uPaul Hluma ingene ebhange, lokho kusho ukuthi ungalindela inhlanhla nesibusiso nokuthola amandla okuyithuthukisa nje empilweni. 3 ngokwesintu uma uphupha imali uPaul Hluma ingene ebhange, lokhu ngabe ukukhomba ukuthi unikwa amandla ukuthi ulungise izikweletu zomsamo. Futhi abanye abantu kuyenzeka phuphe ngoba kunenhlelo asuke nazo zokulungisa izinto ezithile, izinto umsamo, izinto ezidalo zakhe, bese ephupha engenelwa imali noma ethola imali, kanti usezonikwa lamandla ukuthi ekwazi ukulungisa lezi zinto kufanele ayilungise, izinto umsamo noma izinto ezidalo. 4 kuyenzeka futhi uma uphupha imali ubupha olubi uma ingena ebhange, lokhu kusho ukuthi kuyenzeka ushayekile ngakwezemali, ikakhulu ezimali ingena abaningi ngokweqile. So kuyenzeka umuntu who's going through financial difficulties ebone ngenelwa imali eningi, uphupha athola imali eningi, kanti lo muntu loyo is going through iy'khathi ezinzima ngakwezemali. Siyabonga.